bathi langase lishonile sizobadubula abafana balomkhonto bathi langase lishonile sizobadubula iyo langase lishonile sizobadubula iyo langase lishonile sizobadubula abafana balomkhonto bathi langase lishonile sizobadubula abafana balomkhonto bathi langase lishonile sizobadubula Ningisema Afrika, sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Igama ulinda kuhle usibongiseni umfoka Khumalo. Siqhamuka ngaphansi kwenza ke podcast. Uyasibonela nawe umkhankaso umile MK Viva sithi ke 29 May noma kanjani sibeka phambili. Mina enhle mntaka baba, njengoba silokhu ugijime njalo mntaka baba, lokhu waqala ugijima mfowethu. Sithatha sibeka mfowethu, silayibonela mfowethu. Sitshele ukuthi kwenzakalani namhlanje. No, Commander mina into ecibane lona kwenza ke podcast. Comrades Thina Youth League we clear. 29 May, sifuna i-2/3 majority. Incoming government is the MK, led by President Jacob Zuma. There's only one president with MK, which is President Jacob Zuma. And Thina, as the MK Youth League, we are fully 100% 2/3 majority behind President Jacob Zuma. Mfowethu ukubona intsha ikakhulukazi nami ngomunye ongakwazi ukuvota into enjani. Ukubona intsha ingenelela kwi-MK iphamisa izandla. Kuniphatha kanjani njenge Youth League enokhu niyiqoqela ndawonye nithembisa izethembiso zokuthi 2/3 majority uzobona kahle ukuthi kuzokwenzakalani. Emaqinisweni South Africans intsha iqanjelwe amanga kakhulu. EFF iqambela intsha amanga omale mabamba ngeemoto ezibizayo ingane zabo befuna ikole zo 80,000. I-ANC na ingane zabo befuna ikole ezibiza kodwa commands asina gesi. I-MK siyawazi njengoba kuthi unani wasted years beqamba amanga siyawazi umsebenzi kaJacob Zuma. So give Jacob Zuma a chance through the MK. We'll make sure that Youth League abasha ba number 1 with a Women's League. Everyone is welcome kahle kwi-MK. Mfowethu ngaphandle kopholisa amaseko nje si podcast kwenzeka sazohlala nawe phansi kusinike mhlawumbe i-hour usinike ukuthi njengomuntu omusha kungani ngempela kubalekile kusivotela i-MK sikungayena umuntu omusha kuphela omncane omdala wonke umuntu oselungela ukuvota sithakeze ngapha ku-MK. Yesabeze la kwi-MK we promise i-youth they will be part of the mainstream economy. Yes. We mainstream economy sifuna ukwazi obani abakha ama-cornflakes, obani aba-own ama-mines, obani aba-own ama-Durban ports. Asikho kuleyo mainstream economy kodwa i-Youth League ne-MK izonza shows lonto iyenzeka. Nganya kwethu senizwile ke ayikho into esikhuluma just vote MK 29 May siphusha lelo nto leyo nje kuphela sibe ngakhulu asibaqhuqhumezele kokugcina mfowethu. Vote MK, vote MK, vote MK. The incoming government is President Jacob Zuma's vote MK, vote MK. Thank you very much. MK, Viva! Viva MK, Viva! Viva! Tululale Lelelu command ufiki command prove ilanga libale During Sapata, during Tinata, go Kalinko, go Kalumshin, oh Zamkondo, Skulule, oh Zamkondo, Skulule, oh Zamkondo, Skulule, oh Zamkondo, Skulule, I am Amakwan. Nizama Afrika kunjalo. Dr. Life usalokho ekulethele njalo into zakhe ezimnandi. #sithi ke 29 May. Sithi IEC sikhona, Ningizama Afrika ikhona. So namhlanje ke manje sila ku Ward 2 kade shaya imotikate from eThekwini sayisafika la sihamba nama MK. Manje phethe ke uDeputy Chairperson ku Youth League ye MK la kwaZulu Natal. Mitha sabona. Ninjani? Siyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Sithatha usibeke njengoba sila kwenzakalani. Njengoba silana sithiya ke sivakashele iResi la ku Ward 30 sizogqugquzela ama students ala iResi ukuthi baphume ngobuningi baba ngomhla ka 29 May to vote iMK. Siyazi ukuthi iMK right now we are sitting on 77% ama youth avotile are registered to vote, and nami I was once a youth leaguer. I understand ingcindezi suke ikhona in this country right now. Ama students are facing kwa education. Abawutholi uNSFAS no abawuthola but
kunama terms and conditions akufanele ukuthi umuntu methula uNSFAS bese kuthiwa futhi afanele ukhokhe. There has to be free education la mebephuma fanele baphume baqashwe. Manje asazi ukuthi njengoba kuthiwa imisebenzi adingekho kodwa futhi sikhona iqhamuka lemisebenzi evelayo abakwazi futhi ukuthi mawuthi ufaka iCV because manje awazi uma apply umsebenzi ukuthi iCV yakhe yona esuke ibheda noma umsebenzi usuku ungekho. So ingakho silana we are here to encourage them, we are here on the ground to support them ukuthi siveze visibility ukuthi iMK Youth League ikhona sizobamela and we will give a command, they must take a command. Mr Deputy Chairperson ku Youth League kwaZulu-Natal ukugqugquzela nje ke umuntu omusha osibukela ozobuka na ivideo yethu ukuthi kungani kubalekile ngempela ukuthi ngomhla 29 alithathe ivote lakhe alinike iMK. I-Youth League iyona ama-Young Lions sithi ama-Young Lions iwona azoshintsha abazokwenza ushintsho la eSouth Africa iyonke. They are the spears of the nation. Abantu bathembele bona ukuthi bashintshe lelizwe leli njengoba linje licorrupt lelizwe leli, so siyadinga ukuthi kube khona ushintsho ama-Young Lions abe khona on the ground ukuze sizokwazi ukuthi uthole lo 2/3 majority. Senzela nina inina ama-spears of the nation, umkhonto wenu inina enizokwazi ukuthi nenze ushintsho ngawo. Kahle kahle uthi wena 1976 ake siubone this coming election umhla 29. Mfethu i-Youth League liyango 1976 is nothing compared to i-Youth League ngo 2024. Thina sihlukile, thina somkhonto, thina siyakwazi. Yes. Hashtag amandla mkhonto sizamandla. Ayithi bane voting 29 May kunjalo. Bakha unamhlaba. Bakha unalizwe. Stellenbosch Mafia. Sise parliament. Sithatha izwe lethu base parliament lokunjalo ngilethela nje ke esihamba nabo la ku ward 30 sisuka ngemoto khethi lapha eThekwini sihamba njalo sesifike la sifuna ukwazi ukuthi ke kwenzakalani siphethe umashenge shenge lezi asabona shenge unjani ngiyaphila unjani wena khona nami khuluma nathi shenge sibona abantu bakithi behla benyuka bathi umkhonto Viva MK Viva but 29 May ileyo nto nje uex wakho ubeke kwiMK kungani kubalekile lokho ukuthi umuntu ngomhla 29 asenzele leyo nto ebalekile ukuthi asifika sinike ivote lakhe. Kubalekile ukuthi uex wethu ngomhla ka29 May subeke kumkhonto wesizwe party because lo nyaka 24 iwona sokuguqula ngawo izinto wona sokwenza izinto zenzeke kade kwasesivota amavote ethu siwalahla. The only time I remember where I casted my vote right it was when I was voting for Jacob Zuma president wethu where umkhonto wesizwe manje. So now again I'm coming back futhi ngizovotela yena ese umkhonto wesizwe ke manje engase silele iqembu ngengilisho la ayakhona siyakhona umsholozi. So that is why we are here. Siphuma lapha eAlbert Park. It was Workers Day. Besihlangene nje nomama umkhonto wesizwe Youth League sihlangene nawo wonke inhlaka zomkhonto wesizwe, umkhonto wesizwe party nomkhonto wesizwe Youth League nomkhonto wesizwe Women's League. Saxoxa lapho nabasebenzi ababonakalisile bayiveza ikhalo zabo sasaqeda nabo bayilethile ikhalo zabo zikhona sizokwazi ukuthi siyibheke siphinde sidlulise nathi kuyinhlaka engaphezulu kwethu njengoba silana ke. It was just a convoy esuka eAlbert Park to here size la kuma students ahlele res afunde DUT baphumileke bonke besibona ngamawindi sashaya umzabalazo nabo sahabulisana and then we gave them t-shirts obviously because ama t-shirts abantu ukuze ubonakala ukuthi uyiqembu kumele ukhumule iskipa sakho umnike. So that is why we are here. So now ngifisa nje ukuthi kukhona umuntu othi hey yazi mina it's my first time ngivota ngobona ngigugile nje baningi abantu abanaleyo nkinga yokuthi to vote sometimes abantu sebelahla ithemba kungani ungagcizelela ngempela ukuthi ivote lakhe lela azosincisha lona ngomhla wa29 lizosibulala kakhulu siyalidinga ukuthi noma ngabe ubani kakhulukazi intsha okuyiyona ke kuthiwa ibhalise kakhulu ukuthi vote for these coming elections. Ngizoqala ngilungise nje la othi khona ivote lakhe la azosincisha khona cha intsha nje njengobusho nje nawe ukuthi iyona ebhalise kakhulu ibhalise ngobani. Reason being is because khona uPresident Jacob Zuma. So yintsha ke leyo eregister ukuvota ezovotela yena uZuma umkhonto wesizwe party bazobe beqala ke impela ukuvota abanye ama 2000 ama 90s bazoqala ukuvota bazovota ngoZuma. The reason beqala ukuvota ukuregister manje is because bazovotela umkhonto wesizwe. Bekumele beregister before but abaregistanga before because bebengazi bazoregisterlana. Manje ke sebeyazi ukuthi abantu bethu labo nje abazovota emaresi ema universities ema colleges wherever umkhonto wesizwe Youth League lo umkhonto wesizwe student movement lo umkhonto wesizwe party lo abantu bethu labo. So we are clear on that one. I don't think kumele ngabe uyangibuza ngisho ukungibuza leyo nto. Ningizimu Afrika amandla sithi ke #29 May akukho kunye uex wakho sodinga phezulu kweMK. Siyabonga. Zijikile izinto enamsholo bayathakazela
Afrika seyivala ke manje lento sayigqobha lezozo siphethe labana ke umfowethu uSiphe manje uyangihlekisa ukuthi unobhalo wesikhashana sesihleka lokho mfowethu hayi kubalekile ukuthi clarify lokho kufanele kucace nje ukuthi kahle kahle izikhundla lezi esinikezwe zona ezokuthi size MK ukuthi iwele ku29 May then emva lokho ke sekuzobe sekuhleleka kahle ngoba savota zona lezi zinto abaningi abagcina sebexabana ngazo yayibo leyo manje uthi hayi Khumalo ngwesikhashana isikhundla sami sesikhashana ahlale kuyona mfowethu sisuke ngemotorcade le eThekwini Albert Park safika la ku what 30 kanti uyachuluka kumanje kanti ugijima around la ku what 30 nishaya ingoma nivuselela abantu ukuthi ngomhla 29 May ikakhulukazi intsha njengoba nawe ukunobhala entsheni la kwaZulu Natal ukuthi cha akuhlanganwe akhanje kuyoshaya ivote lapha elibhekene neMK kuze i2/3 ibe ngakuyona. Ngibonge mfethu ngibonge nje isikhathi sokuthi thinte ukuze sizokwazi ukubonana nasemakhaya sishumayela ivangeli leli esiphila ngalo lokuthi wonke umuntu ogqilazekile akahambe yovota evotela MK nge29 ngicela ukubingelela ke kuqala kuwo bonke ababukeli ngiphinde ngibingelele nakunina abafowethu umsebenzi kwenze ke podcast siyabonga kakhulu kwenze ke podcast igama nguSiphe wakandaba onobhala okwesikhashana eThekwini region ku Youth League so bafethu ngoba nibonile nje namhlanje kuyi1 May usuku olukhulu kakhulu lolu kahle kahle engabe silibungaza ngendlela usuku labasebenzi kodwa ke ngenxa yokuthi ngaphansi kwesandla lesensimbi esingaphansi kwaso asikwazi ukuthi sikhululeke njengoba iFreedom sayilwela eminyakeni u30 endlule but namanje sisacindezelekile so sike sathatha le initiative ukuthi abasebenzi bonke abacindezelekile ngawo usebenza erenke uyawasha imoto ngawo udrive itaxi ngawo uthisha ngawo umsebenzi wamasipala because siyazi abaningi nje basebenza more than 10 years bengaqashekile ngokuphelele kodwa mawuthi achecka mhlawumbe istatus sabo ngokuregister kwabo kuthiwa baphele baregistiwe so izinto enjengalezo ke sizama ukuthi silungise siwumkhonto sibeshila ukuthi yonke into umsebenzi wonke uzohamba ngendlela efanelekile so sizamile ukuthi sibe na ingxoxo laphana sisize abasebenzi bonke abakhona and baphuma ngeningi labo okutshengisa kahle mhlophe ukuthi abantu sebekhathele ilento eyenzakalayo la eSouth Africa so siwumkhonto ke soba reliever kule ncindezele ekhona njengamanje sithe sisuka lapho njengobona mfethu sazama ukuthi size ngapha ku-what30 ngenhlanhla enkulu-ke ku-what30 ngiphuma khona isekhala kwa30 yes iward yami wa30 and izone kedle ehlekisa nakhona lade sikhona kuseyizone yami so kube inhlanhla kakhulu ukuthi siphinde sikwazi ukuza la sizogqugquzela intsha njengoba ubonile la kunentsha ehlala la kwiRes yaseDUT so nayo ibikhala kakhulu ngezinto eziningi yasinikeza izinkinga zayo ekhala ngazo addressa sayithatha leyo nto siyibeka kuthina ukuze makuthi sesifikile emandleni asifisa ukubona yonke lento buka nje nale res ela njengamanje kuthatha wonke indawo lezi esezafa bese beyifaka izingane zesquad ekhona so kodwa imali iyaphuma NSFAS uyayikhipha imali enkulu iyaphuma but yehla ngamasokisi so into ezizama ukuthi siyenze njengamanje ukuthi wonke umuntu owumfundi because sithenje le ndawo le specific le ndawo le asize kuyona basiyazi ukuthi iRes inabantu abaningi abangajwayela ukuhambelwa kuyona ngoba kunama flat njengobubona la so into ezizamayo ukuyenza ukuthi wonke abantu abalakho zila kuhlala ama race ahlukahlukene kukhona abafowethu abamandiya amakhalathi abelungu kanye nabantu laba bebala lethu so sizama bonke ubanqenqa ukuthi wonke umuntu okhona la eSouth Africa asikhethile
ukuthi le inhlangano yabani inhlangano yawo wonke umuntu wase South Africa ocindezelekile. So senza sure ukuthi wonke umuntu la ngaphakathi njengoba le ndawo le inganakekile kangako but sithe si youth sathi ake sisondele la singene obubonile nje singena ngendlovu yangena iyouth kinjalo. Yebo singenile sangena abantu basithakaselela ngalendlela le kodwa futhi asigcinile sazoqhubeka futhi singene ngaphakathi. Yeah. Siyafisa kakhulu sikwenze ke podcast siyasithathela lithuba singene kwi-MK singene phakathi ngoba siyafisa ukuthi abantu bakithi sibalethe endaweni ephephile bafethu siyafisa ukuthi ngomhla ka-29 yiloko seniphathisa khona ukuthi ubani nisayo ngabesikhashana uma laba bawothola ke amandla ukuthi basebenzele abantu bakithi sikhathele bafethu ukuhlupheka sikhathele. Hayi ngiyacabanga ukuthi niyayibuka i-MK ukuthi ngendlela yenza ngayo mawukuthi wenza into engalungile ngoba sibekiwe kokwesikhashana uyashesha ukhishwe nje esayidini because sifuna ukutshengisa ukuthi noma sesisemandleni okubi okungafunwa abantu sokukhipha eceleni siqhubeke nento efiswa abantu because thina siyi-MK yabantu so yilokho nje baba. Kanza kwethu usekhulumile iqhawe lakithi kuyajabulisa umuntu omusha ke elwela into yomuntu omnyama 29 May sisho njalo #vote EMK #vote for umengameli uGedle Ihlekisa umsholozi ngomhla ka-29 May asicula loculo mntaka baba 29 May sesithathile yilokho nje ngizokusho 2/3 majority masenza kanjena nginethemba elikhulu ukuthi vele sesithathile kodwa ngingakhohlwa ukubaluleke kakhulu ukuze sikwazi ukuthola 2/3 majority into ebalulekile kunayo yonke bafethu kukhona abafethu abanye abama special voters ama special voters ngizokucacisa nje lokho yila abanye abantu njengalabantu abafethu abasizayo ku transport aba taxi driver abanye abasebenza mhlambe imisebenzi le abasebenza even nangama holiday baningi nje ngabala baningi but laba abazazi ukuthi abasitholi isikhathi sokuyovota besicela ukuthi beregister as ama-special voters bezokwazi ukuvota before umhla ka-29 mhla ka-27 and 28 bazobe bekwazi ukuvota but ukuze ukwazi ukuvota umhla ka-28 nomhla ka-27 fanele uqale ngokuregister of which kuyaxozwa ke lo registration ngolesihlanu lesiyakulona so siyacela nje bonke abantu kune-link ekhona ungene kuyona then IEC under section 24 so 24A so leyo link le iyakusiza ukuthi ukwazi ukuthi ucheck ukuthi wena usakulungele yini ukuba sendaweni le ohlala kuyona ukuthi ungaregister because abanye abaningi baqashile ubone semaflatini la thothi mhlawumbe umuntu wale escort but uhlala la eflatini wagcina ukuregister esahlele escort so ngalokho uthothi uregistile but awuyishintshanga iaddress usengakwazi ke njengamanje ukuthi ungene bese uyakwazi ukushintsha udouble check ukuthi indawo lo votela kuyona iyona kungathi sekufika umhla 29 uthi uzovota kuthiwa cha wena iaddress ikhomba le la uphuma khona so lokho nje kuyasiza kakhulu bafethu asicela singeneni siyenze lento le yenzeke ngomhla 29 viva Mkhonto viva tata Jacob Zuma tata siyabonga kakhulu hala ababukeli kwenzeke podcast siyanibingelela sethemba niyaphila sekuleso sikhathi sila ku-30 eThekwini samba ke no mama BMK women's hello bajabule nje lesimanga bathi bafuna ukukhuluma nathi ni right kodwa hala MK hala viva MK viva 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 ngomama viva viva ngomama viva viva ngane wethu uzosichazela ukuthi ke ikwenzakalani njengoba silana nithini njengomama beMK njengoba siyovota ngomhla ka-29 esikhuluma kakhulu sithi abantu abawomama baphume babhukule bahambe bovota ngomhla ka-29 May. Viva Women's League viva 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 makhosikazi viva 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 Mbokodo viva viva si igama lamakhosikazi malibongwe si omama bomkhonto wesizwe sithi omama bonke abaphume ngomningi babo benzo door to door ukuze sithole lo 2/3 majority esifunayo ukuvotela umkhonto wesizwe ukuze siwine sizophuma ebugqileni umkhonto wesizwe uzonikeza amathuba amaningi komama nakuwona wonke nje umuntu ophila eSouth Africa uzosinikeza ithemba elisha viva Ncamalala viva viva Msholozi viva siyabonga kakhulu nje baba wethu osintroducele umkhonto wesizwe owasinikeza ithemba elisha siwomama nje somama sijabulile kakhulu sisebenza ngokuyikhandla kuma wadi singanalutho kodwa nje manje sisebenza from our hearts to promote umkhonto wesizwe sasiphumeni somama nje emakhaya ungene uthi sawubona mama uregister ama-special votes komama nakomakhelwane nasemsebenzini nakuyo yonke indawo ohamba kuyona naseteksini nalaphi la uhamba khona siyabonga kakhulu ni right kodwa bomama right awu ngempela suvotela umkhonto ngomhla 29 angithi
ake sithi sinike nawe omunye umama. La abomama laba esihamba nabo abomama abasuka kwigedle ihlekisa zone. Oh yes. Siso singizonikeza umama Ngethe osuka eWard 30. Yes, Mama Ngethe. Mina ngumama Ezile Ngcaweni. Kwaza mkhonto kwaza. Jikijela mkhonto jikijela. Siyabonga kakhulu siyomama bomkhonto sikhona lana esikushoyo njengoba silana sisebenza siyomama. Unxamalala usinikeza ithuba siyomama ukuthi sizosebenza kahle thina isinqumo esiyithathele zona njengoba siyomama la ukuthi sizosebenza ngamandla ethu, asifune kwamkela, asifune umuntu ozosenzela umusa, sifuna ukuphila ngezinto zethu esizokwazi ukuthi sizenze. U350 jaso udinga isibomama cha. Aso udinga u350 uthenga u350 kahle uthenga amasimba chips no chocolate. Thina kahle umnotho eSouth Africa omama bazokwenza sure ukuthi uyasimama uyenzeka siyomama thini siyazenzela siyebo siyomama sizozenzela asidinge kwenzelwa sifuna ngisho ukufundisa izingane zethu konke kuzokwenzeka ngoba omama banamandla okwenza konke futhi siyomama sifuna ukuhlanganisa ukuthi nalokho kwasekulahlekile kufundise ngisho izingane zethu sinezingane eziningi ezigcwele ngaphandle zidla iwunga ndokho konke kodwa njengoba siyomama sihlangene sesiqalile asilindanga ukuthi kuthiwe umkhonto usuwinile already sinama plans that we are setting in motion ukuthi restoration sizoyenza kanjani jikijela mkhonto jikijela jaza mkhonto kwaza Sibonga kakhulu ke komama Women's League sithi ke kwaza mkhonto kwaza. Vala ke Nkosazana. Okay, ngicela ukuyivala, ngicela ukusho ukuthi komama bonke abasemakhaya yonke indawo la usuku khona wazi ukuthi Women's League yeMK ikhona. Please contact omama noma abantu aba involved kuMK lapho ufune ukuthola ukuthi ingakuphi Women's League. iWomen's League iyaphila yeMK isikhona. Uthole nama leaders akhona eMK so akhona ka convener no coordinators beMK bakhona yonke indawo eSouth Africa yonke siyagqugquzela omama nemembership form isikhona iyatholakala online. Ngiyabonga kakhulu. Sibonga kakhulu komama besizwe. Sibonga kakhulu Ningizimu Afrika. Kwenzeke